Ukuthula kaNkulunkulu makube nawe sihlobo esihle usalalele lo myalezo. Ihubo esilifundayo 136 verse 1. Bongani uSimakade ngokuba muhle, umsa wakhe umphakade. Sibambela nje kulo line othi umsa wakhe umphakade. Leli hubo lingumlando ngoNkulunkulu emi nomuntu kwizimo zonke umuntu anqwamana nazo empilweni yanganeno. Leli lihubo lisifundisa namhla ukubonga uSimakade ngezimangaliso azenzile empilweni yethu nasazenza ngenxa yomsa wakhe omphakade. Umusa ukuvikelwa entweni embi obekumele kwehlele. Isihawu grace ukunikwa into enhle engakufanele. Grace isihawu ukunikwa into enhle engakufanele. Mercy umusa ukuvikela entweni embi okufanele kwehlele. Leli kubo ke lingumlando ngoNkulunkulu ehamba nomuntu. Isigaba sokuqala salomyalezo enfisa sisinake sisithola kuverse 1 to verse 3. Uthi kumbhali uNkulunkulu kumele sikunake ngalamavesi amathathu okokuba uNkulunkulu kumele simdumisele lokhu ayikho, simdumisele ubunjalo bakhe, simdumisele akwenzileyo. Kwenye inkathi thina sijaha ukuyodumisa uNkulunkulu ngezinto asezenzile sikhohlwe ubunjalo bakhe. Kulamavesi ke okokuqala umveza athi ubongani kuverse 1, bongani uSimakade ngokuba muhle. Usebenzisa igama lika Simakade umbhali ngoba iyona original language eyabe isetshenziswa abaJuda uYahweh osho uSimakade ayi uJehova, ngoba igama Jehova igama eli-introduced ngo-1600 uWilliam Tyndale okuyena wenza laba igama elipopular elichumayo elazekayo igama Jehova, kodwa ongelona igama abaJuda balisebenzisayo. abaJuda basebenzisa igama Yahweh okusho ukuthi uNkulunkulu umi phakade, unguSimakade. Manje ke abaJuda mabesebenzisa igama lika Simakade, nathi esiyinzalo yokukholwa sinelo ukusebenzisa lelo gama, ngoba uNkulunkulu wethu akasiye nje uAlpha, akasiye nje uOmega, kodwa uthi lo mbhali umphakade okhomba ukuthi izinto zonke zivele ngaye lo nkulunkulu wethu esimkhonzayo. Umbuze kube phakade noma ngabe kuyashabalala konke, kodwa uNkulunkulu umi phakade. Akhona nto engavela engekho uNkulunkulu nakuba sisamile yingoba umi kuze kube phakade. Asikhonzi uNkulunkulu ofayo, asikhonzi ihleza, asikhuleki kwi-statue, kodwa sikhuleka kobongekayo. Verse 2, bongani uNkulunkulu wawonkulunkulu. Leliya gama lingu-Elohim alisebenzisayo okukhomba ukuthi ungumnini mandla onke, konke kusekelwe ngamandla kaNkulunkulu. Yikho athi bhala kwi-115 ihubo verse 3 to verse 8 athi izithombe ziwumsebenzi wezandla zomuntu, umlomo zinawo kepha zikhulumi, amehlo zinawo kepha ziboni, izindlebe zinazo kepha zizwa, zinamakhala kepha ziphefumuli, azihogeli, zinezinyawo kepha azihambi, zinezandla kepha aziphathi lutho. Kodwa lo esimbongayo omsa wakhe umphakade, unezandla uyaphatha, unamehlo uyabona, unomlomo uyakhuluma. Verse 3, bongani inkosi yamakhosi, okusho ukuthi Adonai uyinkosi lo nkulunkulu wethu. Yitho kwiKronike zesibili chapter 20 verse 21 verse 6 athi lo mbhali, esandleni sakho kukhona amandla negunya, akakho ngamelana nawe. Base behlabelela leli hubo kuNkulunkulu, wabanqobela ithazabo bemdumisa uNkulunkulu. Ngakho kokuqala simbonga uNkulunkulu ngayikho.
verse 1 to verse 3. Okwesibili simbonga uNkulunkulu udunyiselwa nangezinto azidalileyo, verse 4 to verse 9. uNkulunkulu uyabongwa nangezinto azidalileyo, verse 4. Wenza izimangaliso ezinkulu, kuningi okwakumele kusehlule, kodwa umusa kaNkulunkulu wasenza saphunyuka, ukube akamanga nathi uNkulunkulu ngabe kuningi okusihlulile. Ukube lo Nkulunkulu akavuki abe yindoda yempi empilweni yethu, ngabe kuningi okwasinqoba, kodwa siyambonga loyo. Izaga 18 verse 21 athi, khuluma ofuna ukubona amandla okuphila nawo ukufa asolimini lomuntu. Verse 5 to verse 9. Bongani owenzile izulu nomhlaba, okuhlakanipha kwakhe namandla akhe kubonakale intweni azidalile. Umuthi uNkulunkulu akekho, umuthi uNkulunkulu uyehluleka, umuthi uNkulunkulu akasoze angenela kwisimo sakho. Ubani odale zonke lezi zinto ezikhona? Ubani odale lo moya uphefumulayo? Abasezibhedlela kumanje begula ngokhovethe nangezinye izifo ezenza badinge ukufakelwa i-oxygen, bayabazi ubuhlungu bokuphefumula uzowukhokhela loyo moya, kodwa thina singapha ngaphandle kwesibhedlela befanele ke simbonge lo Nkulunkulu ukuthi lo moya esiwuphefumulayo asiwukhokheli, kodwa umusa wakhe omphakade. Kwesithathu engifisa ukuba sikhulume ngakho kulo myalezo, verse 10 to verse 15. Bongani usimakade, nguyo osihlengayo kwizimo zonke. Verse 10 to verse 12. Nangokufa uNkulunkulu uyakwazi ukusihlenga. Khona isikhathi lapho imoto ikiphenduke, amahlandla amaningi aphuma umuntu egogekile. Khona isikhathi la imoto ikishayise khona aphuma umuntu egogekile. Khona isikhathi la umuntu ehlaselwa ngabantu bamdubula amahlandla amaningi, okanye bamchonqe ngommese, okanye bamkaphe ngezinto abangamkapha ngazo. Bese uNkulunkulu enqume ezulwini ukuthi kunokuba bewumthwalo kubantu abasondelene naye, awubiza umphefumulo wakhe. Usewumusa kaNkulunkulu ecabangela abaphilayo ukuthi cishe bohamba bahambe bahlubuke ekumnakekeleni lo muntu, bathi wengamthathi ngani uNkulunkulu uma sezoba nje abe ngumthwalo kithi, ngoba lithi iBhayibheli akasiniki umthwalo ongaphekwa amandla ethu. Bongani uNkulunkulu ngokubumsa wakhe umphakade. Verse 13 to 15. Isitha sisebenzisa izinto zikaNkulunkulu ukukuvimba, kodwa uNkulunkulu usebenzisa okwakhe ukukukhulula. Bathandekayo enkosini, isitha sisebenzisa into zikaNkulunkulu ngoba sinalutho, kodwa sibonga uNkulunkulu ukuthi mayezokhulula wena usebenzisa izinto zakhe. Awuzwanga yini Exodus 14 ivesi lika 14? Ulwandle lwabavimba, wathokoza uFaro wathi ulwandle libavimbile abasayi kuphumelela. The very same lwandle uNkulunkulu walisebenzisa ukukhulula uIsrayeli. Waphendula uMose ebabona bethuthumela wathi niyothula nina, usimakade uzonilwela. Impela uNkulunkulu wabalwela. Ncwadi amaHebheru 11 ivesi lika 29 uthi ngokholwa badabula ulwandle olubomvu kungathi umhlabathi womile, okwathi abaseGibhithe bekulinga lokho baminza. Ngakho lo Nkulunkulu wethu unamandla ukuthi masizovinjwa izimo phambi kwendlela yethu asenzele indlela yokuphepha. Sibonga obongekayo, sibonga ofohla nathi, sibonga osiphumelelisayo, kuthi kuyisikhathi sendlala athi uNkulunkulu isikhathi senala, kuthi kuyisikhathi sokugula athi wena uyaphila, kuthi kuyisikhathi sokuba iminyango ivalekile athi ngivulela iwindi njengoNowa, ukuba ungalikhipha nje ijuba ke liyohlola in your presence. Khipha umphuleko nje, khipha indumiso nje ikiyokuhlolela into zakhe ilondolozwe uNkulunkulu emaphakadeni. Exodus 14 verse 20
ukuthi ingilosi kaNkulunkulu yafika phakathi kwempi yabaseGibhithe nempi yakwa-Israyeli, kwabakhona ifu nobumnyama noma ikhanya ebusuku, ukuze izimpi ingakwazi ukusondelana ubusuku bonke. uNkulunkulu wakho uzokwenza uyibone izitha zakho, kodwa izitha zakho ayisoze zabona uphumelela kanjani, ngoba ukuhlukanisile uNkulunkulu. Khululeka ngalabo abahlasela wena, abasoze bakubona uphumelela kanjani, noma bengavimbi endleleni yakho bethi bavimba icebo likaNkulunkulu, kodwa umsa wakhe umiphakade. Wena ungophumelelilayo ngoba ukuhlukanisile uNkulunkulu nabahlasela wena. Ungaphambi kwalaba bantu ababhizi bebamba amakhokasi ngempilo yakho, ungophumelele, ungohamba phambili. It is why bezama ukukuchallenja, befuna ukufika la ukhona. Soze bafike ngoba lithe izwi lenkosi, ingilosi kaNkulunkulu yabahlukanisa bawela babangaphesheya, noma inhlanzi eziyingozi nezilwane eziyingozi olwandle babezibuka, kodwa uNkulunkulu wenza lezo zinto zangakwazi ukudabula emanzini ziyofinyelela kubona ngoba umusa kaNkulunkulu umphakade. Number 4 verse 16 to 22, uNkulunkulu nguye osinqobela endleleni yonke. Verse 16, umusa kaNkulunkulu unamandla okukuholela nasehlane. Ungacabanga ukuthi mawusuphumile eGibhithe wababona akade behlasela oFaro nempi yakhe sebeselolwandle, wamuzwa noMiriam ehlabelela ethi hashi nenkweli kuselolwandle, umsa wakhe umphakade kubo bonke uNkulunkulu akekho nje. Ungacabangi ukuthi mawusuhlabelele wadumisa wathi uyabathwala bakhe uNkulunkulu angeke akusehlane. The very same God akade behlabelela ngaye bethi uyabathwala bakhe bethi kubo bonke uNkulunkulu akekho njenganaye, wabaholela ehlane zavuka izinyoka. uNkulunkulu unamandla, uthi usuhlabelele ngaye washumayela ngaye abese kufaka isigodini sokuthotshiswa. Kubo 23, umalusi wami okuhle nomusa kuyangilandela, but loyo uNkulunkulu unamandla okulenza igama lakho libe phansi. Loyo uNkulunkulu uyakwazi ukukudova izinto uzibone zingahlangani, basathe uyahlanganisa ayihlakazi. uNkulunkulu unamandla okukuholela ehlane. Ungalokhu ucabanga ukuthi abantu abangakufuni abakuphatha kambi. Lo uNkulunkulu wakho unamandla okukusa ehlane, la kuningena direction khona, la kungena mpilo khona, la kunesizungu khona. uNkulunkulu uyakwazi ukubasa abantu bakhe ehlane. Awuzwanga yini kuLuka 4 verse 1 to verse 3, uJesu egcwele umoya oyingcwele ebuye eJordani, waholelwa umoya oyingcwele ehlane ukuba lingwe izinsuku ezingama-40 nobusuku obungama-40, walingwa 40 days and 40 nights. uSathane emlinga umoya. uNkulunkulu akanankinga ukuthi uJesu uphume eJordani ugcwalisiwe ngamandla. Loyo moya kaNkulunkulu uyakusa esimweni ongasithandi. uNkulunkulu kusekuthandeni kwakhe ukukusa la ungacabangi khona. Esebabulela abaprofeti bakaBhali, uNkulunkulu wamusa nje kwi-dry brook, wathi akayohlala khona, wondliwa amagwababa, wondliwa izinyoni ezingathandeki. uNkulunkulu wakho unamandla okukuthobisa. uJobe unikwe ingcebo emangalisayo, kodwa ngosuku olulodwa kwahamba ingcebo, kwahamba abantwana. ngosuku olulodwa uJobe wayithola esesimweni esilikhulu kodwa esithandayo. Lithi iBhayibheli konke sekwenzekile, uJobe akazange amthuka uNkulunkulu, akazange one kuNkulunkulu. kunalokho waqonda ukuthi umsa kaNkulunkulu umiphakade. Yikho ethi uJobe uNkulunkulu bephile, uNkulunkulu uthathile, alibonge igama lakhe. Ngiyazi ukhona umhlengi wami okuthi noma sekushabalela isikhumba kungekho ngangibekela netshele esikhumbuzo, kodwa yena uyoma laphe kweliba, uyoma phe kwethuna, uyoma phe komhlabathi, uyoma phe kwakho. uNkulunkulu elokhu eprotecte njalo ifa lakhe, umsa wakhe umphakade, umsa kaNkulunkulu umphakade. Kubo 119 verse 71, kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde izimiso zakho. Ihlano kulo uNkulunkulu kusekulo, ungasoli muntu
ukuthi uyofunda imiso kaNkulunkulu. uHagar noIshmayeli baya ehlane ethandeni kaNkulunkulu. Sathi sicebi sinezinto zonke, sangabanika ngisho inkukhu, sangabanika ngisho ixogwana, sangabanika ngisho isiguzazana sembuzi ukuthi bophemba phambili, sabanika amanzi nesinkwa, into engaqedanga ngisho izinsuku ezintathu kwaphela. Kodwa ngoba kwakusecebeni kaNkulunkulu ukuthi noma engaba njengembongolo yasendle uIshmayeli, kodwa uyoba isizwe. Namhlanje mangakhi amaSulumane agcwele umhlaba onke aphumelele ngoba nasehlane uNkulunkulu uyasiphumelelisa. Ungacabanga ukuthi ulelo hlane nje uNkulunkulu ukulibele, kukhona okuhle okusengavela. Verse 17 to 22, umntwana kaNkulunkulu akayedwa empini kodwa uhamba noNkulunkulu, uyo sinqobelayo. Ingakho ukuthi uDuteronomy 2 verse 20 to 31 athi sukani nihambe nginikele esandleni senu uSihoni no-Ogi inkosi yama-Amori. Ngiqalile ukunikela uSihoni nezwe lakhe phambi kwakho. Qala ukulidla ukuba libe yifa, libe yizwe lakho. Konke ngokaSihoni, kungaba imfuyo, kungaba umhlaba, sengikunikele umusa loyo kaNkulunkulu wethu ohamba phambili. Umsa kaNkulunkulu usukunikile lezi zinto oyidingayo. Lo msebenzi owufunayo usekunikile uNkulunkulu. Ngaso lesi sikhathi bedilizwa bebaningi emsebenzini, usunawo wena umsebenzi. Leli bhizinisi ofuna ukuliqala selikhona ngoba uthi sengiqalile ukunikezela konke ngokaSihoni, ngakho konke kwakho okuthunjiwe uNkulunkulu sekunikezile khona. Awusekho endlaleni, okwakho bonga umsa kaNkulunkulu omphakade. Kuningi odlule kukho kulukhuni, kodwa umsa kaNkulunkulu umphakade. Number 5 verse 23 to 25, uNkulunkulu uyabavikela abantu bakhe nasempini. uNkulunkulu unamandla okuba isihlangu sethu. Verse 23, sisephansi uNkulunkulu wasikhumbuza, uNkulunkulu wasikhumbula sisephansi. Khona isikhathi sokuba phansi empilweni, izinto uzibona ukuthi hayi ngikude ukuba negama elitusekayo, ngikude ukuba negama elihloniphekile, kodwa uthi lo mbhali sisephansi uNkulunkulu wasikhumbula. Verse 23, ungacabanga ukuthi uNkulunkulu ukhohliwe, ungacabanga ukuthi uNkulunkulu unakabayo, ngoba umuntu okukhumbulayo umuntu okwaziyo, umuntu okukhumbulayo umuntu okunakile, umuntu okukhumbulayo owazi into zakho, owazi potential yakho. Webazalwane, akagqilazwa umuntu ongaziwi potential yakhe. Ama-Afrika abelungu babasigcila zenje ingoba bayayazi i-potential esinayo. Umuntu ongayazi i-potential yakhe kulula ukuba azidele, aphelelwe ngamandla. Kulula ukuthi angiyiboni into engiyiphila, because once you know your potential, unamandla okuphumelela. Genesis 21 verse 17, uNkulunkulu wakho uyakuzwa, uNkulunkulu wakho akakuzibanga, uNkulunkulu wakho umi nawe. Yikho kwiHubo 40 verse 17 athi noma ngihlupheka ngimpofu kodwa inkosi inginakile. Inkosi nawe ayikunaki njengoba abantu bengafuna ukukunaka sebazi unani. Khona abantu namhlanje ongeke waba utho kubo, kodwa kuze isikhathi la esekuphamise khona uNkulunkulu abazokubona bafuna ukusondela, wobaphatha kahle, sebesondela kuwe, sebekhohle ukuthi izolo kade bethini, sebekhohle ukuthi izolo kade bekwenzani, wobaphatha kahle ngesikhathi uNkulunkulu esephakamisile, ngoba bakubunganyela njengezinyosi nje nanjengeminyovu. Yibo bayizitebhiso zakho uzokuba uphakame, uye baphuthumisa isibusiso sakho. Uma ungenabo abantu abakuvukelayo, isibusiso sakho simele kude. Verse 22, usikhulula kwizitha esizibonayo nesingaziboni, usikhulula nasekuguleni. Lo nkulunkulu wethu akuhambi ngendlela isithe esingafuna ngalo, kodwa kuhamba ngecebo unkulunkulu afuna ngalo. Verse 25, usikhulula nasendlaleni, akafuni unkulunkulu silambe. Verse 26, unkulunkulu melwe ukubonga njalo. Yikhathi umpostoli Paul kwabaseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 18, kukho konke bongani ngokuba kuyintando kaNkulunkulu,
uKristu Jesu ngami. Kukho konke bonga ngaba udlulile leso simo uNkulunkulu engazi udlula kuso uyazi mbonge uNkulunkulu umbongele kona lokho okwaziyo njengoba ngikhuluma nawe nje mbongelele ingane edlidakamizwa mbongelele ingane engasebenzi mbongelele ingane elala kuze kushaya 11 ingavukile lapha ekhaya kukhona umzali othi kazi ukuphi usibanibani kazi uyadla yini mangidla usibanibani kazi umbhethe yini njengoba kubusika wena ibongele elapha ekhaya elala kuze uyophuma ilanga libesemini ngoba okungcono ilala ila egcekeni kunokuba ungayazi lele kuphi ibongele ingane yakho ezala iphindelele lapha eceleni angithi kuhle kodwa kubonge ngoba ezinye ingane ziyatuswa emphakathini ziyatuswa nasemphakathini nasemabandleni kuthiwa usibanibani uyiphethe kahle uyintombi uzigcinile uyinsizwa uzigcinile kanti ziningi izisu etshela amantombazane akayihushule naye ezihushula izisu lokhu umuntu ebona athi umhle kanti namathuna angakaze azamphelwe akuye emzimbeni bonga uNkulunkulu ngoba umsa wakhe umphakade uNkulunkulu abusisokuzwile manje kuze kube phakade amen.